imibuzo yenu ngama-VNA ulingiselela ama-VN of anything you want. But of course, sizobangena kuBamzogwe namhlanje, okay? Ngibonisa exactly where and how to touch. I caught the look you're trying to hide, like a spark about to collide. Words are static, but the air is alive. Electric touch keeps us aligned. Hands brushing past like whispers in heat. Every glance, a promise we keep. No maps needed, found a heartbeat. In this rhythm, we're incomplete. Feel the pulse, let it steal your breath. Every moment closer to the edge. Underneath the neon spread, electric touch burns red. Your silhouette, it dances so slow. A shadow bending in the glow. Every second, the high will grow. Gravity can't pull our flow. Let the night cut the worry free. Nothing exists but you and me. In your orbit, I'm the debris, shattered perfectly. Feel the pulse, let it steal your breath. Every moment closer to the edge. Underneath the neon spread, electric touch burns red. Hello, Star. Hi, Kimberly. Hello, I'm acknowledging izithandwa zami lapha ku-YouTube. Hello, izithandwa zami ku-YouTube. Hlakanipho, I see you, sawubona. Nihlezi nami ngihlezi nani. Welcome. Awufufu. Ukhuluma chicken leg yani manje ngoba inkomo le. Okay guys, ngizonivala nina manje ku Facebook, okay? So please cross over and go over ku YouTube now, okay? Ambanye ku YouTube. Nelani, Bingela, Pauline, Figile, I see you. Melusi, hello guys. Hello my people on YouTube. Hello, ngenibingelela and welcome zithandwa zika Dr. Mthembu. I'm excited ukuthi nibe nami on this platform. Niyabona ngizongibreak virginity. Are you not happy? Ngizobreak virginity ka Dr. Mthembu. Ngiyanibona as ingena. Hello Tyson. Hello, the name is Litz. I see you. Sanbonani, welcome. Keep joining. Lalela ke nina lapho ke manje ku Facebook. Ngiyaphuma kunina. Okay? Put me through to YouTube, please. No, you must go through YouTube. Fufu, I can't put you through to YouTube. Hamba wena, ungene ku YouTube and type in Dr. Nomcebo Mthembu Network. So once you do that, then you'll be with me. That's where I am. Le studio ngikusona manje. Yise leso studio, okay? And if you're a subscriber, ungasenda ama questions. I promise you wonke ama questions akho ngizowa answerisha if you are a subscriber lapho, okay? And for future futhi, fake notification so that I know you know when I'm on, okay? Ufuna ukwazi mase ngi on, okay? Lalela, as you are coming on, ngiyanibona ngena. Hello Sakhile, hello Duma, ngiyanibona nonke. Ngicela ningitshele ukuthi nikuphi
njengoba ngik-live ningijoyina nikuphi, from which area. I would really like to know that. As you say hello, also ngitshele nje isigodi sakini or i-province yakho. I'm really excited as you are joining me. Kodwa manje naba abangani bami ku Facebook, they getting more and more. Hayi bo Facebook, hamba uye ku YouTube. Okay. Hello, Zwelethu, I see you. Pilani, I see you. Hello, guys. Wow. So, zithandwa zami, welcome to i-network ka-Dr. Nomcebo Mthembu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe nami, ukuthi nijoyine kule network. Ngiyanibona, I see you Zakithi. Hello. Tell me where you from. Tell me ukuthi ngibuka kuphi. And khumbula, this is the place where ngifuna ukuthi we're going to dispel myths, izinto eziyinkoloze ngocansi, ngoba ziningi izinto eziyinkoloze ngocansi, izinto ezikhulunywa emgaqweni ezingalona iqiniso. uDr. Mthembu uzofaka science to it. We're going to put science to it, but ekugcineni sizokwakha imizi, sizokwakha ubudlelwano bakho, sizokwakha ama-relationship akho, but more will be healing together. And I think into engithandayo ukuyenza leyo ukuthi let's heal together. I see you Star, so cross over. Hi, uthi use-Randfontein, usempolweni, but please Facebook, Mtuba, I see you Sandile. Ngicela u-cross over uye ku-YouTube, okay? Iya ku-YouTube, Dr. Nomcebo Mthembu Network. Ilapho sengizoba khona. Hello Mbombela, I see you. Please cross over uye ku-YouTube, okay? All right, nangu not John Sampe use-Johannesburg. Sengicela ukuvalelisa ke kuyizithanda zethu eziku-Facebook manje, so that lezo zithanda zethu, they must just join us ku-YouTube, okay? YouTube, Malcolm, fake reminder lapho where to click ku-YouTube, i-live yethu izoqhubeka lapho ku-YouTube. I see you. Yes, kuphi se-Cape Town, Mawanda. Okay, very good, I see you. So, bye-bye to my people on Facebook. Sengizoqhubeka nabantu bakwa-YouTube, okay? Love you. Join YouTube now, okay? Dr. Nomcebo Mthembu Network. Bye. Okay, hello, zithandwa zami. La ku-YouTube. Hello and a great welcome kule platform. Njoba ngishilo, you are here to break my virginity. Are you not happy? Are you not happy that you are breaking my virginity? And we're going to be doing that and building together. All right? Hello, yes, I recognize you, Emanzi Mtoti. I see you, Sandile. Oh, Soweto, even. Okay? Wow, hello, Lloyd. I see you at Bushbuck Ridge. Bungane, Clement. I know where you are. Well done and welcome. And thank you so much for joining a podcast yethu namhlanje. Kumbula ke, since senikhona nina la kule platform yethu, nansi inamba yokuthi ningisendele noma yiphi imibuzo eninayo, okay? Ngoba kule platform njoba ngishilo ngikhulekile yokuthi ngingakubuza noma yini, nezinto engakwazi ukuzisho radioweni ngiyakwazi ukuthi ngizisho njengoba ngikhona lana ke. Inamba yethu 063 699 4747. All right? Sibu ngizocela ukuthi uyibhale inamba yethu lapha ku YouTube so that people bangasendela ama voice note, ngoba ngiyafuna as much as possible ukuthi ngigcile entweni ekuphethe kuze ngene phakathi kwena. I want to go deep, baby. I want to go deep. Okay? So, as we're talking about deep, namhlanje i-topic yethu ngizoyiveza in just a minute as I continue to welcome Ofikile, Osibusiso. In 1 minute, I'll be revealing our topic for the day. I caught the look you're trying to hide, like a spark about to collide. Words are static, but the air is alive. Electric touch keeps us aligned. Hands brushing past like whispers in heat. Every glance, a promise we keep. No maps needed, found the heartbeat in this rhythm. We're in company.
Petros from Pretoria. Okay, guys. Ngiyabonga ukuthi nikhona. I am so excited ukuthi nihamba nami kule journey, this journey of self-discovery, the journey of love, i-journey yomdavazo, kodwa kakhulukazi i-journey yokuthi siyakhana. All right? Namhlanje i-topic yethu. Yes, i-topic yethu, we are going deep into i-vagina, untomzodwa, iphunana, whatever you want to call her. And I'm sure ukuthi unegama lakhe, okay? Ngiyafuna futhi as ungena ungitshele ukuthi whether inkomo yakho uyibiza ngobani igama layo or mhlambe wena uJita, okay? Inkomo yomuntu wakho uyibiza ngoba igama layo, because that will be so exciting. Ngoba lalela, lo muntu deserves a beautiful name ngoba she's so beautiful, she's full of energy and angithi umnandi kakhulu. So ngifuna igama. As ungena ngitshele lithini igama wena lo muntu wakho lenkomo yakhe. Of course uyazi ukuthi mina ngithanda ukumbiza ngokuthi untomzodwa baby, and of course angihambi ngedwa. Ukhona untomzodwa today. Ukhona untomzodwa ngoba through untomzodwa ngizobe nginifundisa yonke into endinga ukuthi nginifundise yona. Okay? Namhlanje sizongena deep phakathi kuyona inkomo. Si explore zonke indawo kwinkomo ezidinga ukuthi zithintwe, ukuthi zithintwa kanjani, kodwa kakhulu ukuthi uunderstand inkomo ukuthi kwenzakalani. Kakhulukazi ke nina obhuti laba bazithola ukuthi khona lefike basheshe baphele khona, baphoxeke ukuthi ish umama ngimshiyile ngingakafika edrobheni ngingakafika phakathi. This is for you. Kuze wazi wena ukuthi in case wena usheshile wafika, yini okumele uyenze, umthinta kuphi, umthinta kanjani umama, kuze naye egcineni umama ezizwe enele, ezizwe ezwile ukuthi khona into emnandi okade uyenzile, kodwa more so that she feels all the pleasure that I know you want to give to her. All right? So, let me introduce the co-host yam. Okay? This is my co-host for today. Angihambi ngedwa. Nansi co-host yam. Co-host yam untomzodwa. Nangu untomzodwa wam who's my co-host. Ntomzodwa, say hello. Ngiyambona untomzodwa wam. Untomzodwa wam umhlophe. Okay? Untomzodwa wam, yazi mengimthinta untomzodwa wam usmooth. Untomzodwa wam usmooth, untomzodwa to touch. Kumnandi futhi isikhumba meshibilika nje si-smooth. Usmooth untomzodwa wam umhlophe, untomzodwa wam. Ntomzodwa, do you want to say hello? You want to say hello to my people? Ntomzodwa? Eh? Okay, akakhulumi kakhulu namhlanje untomzodwa. Or mhlawumbe imbobo incane. Incane imbobo yakhe. I don't know, but untomzodwa ula namhlanje not just ukuthi ezoba i-guest nje ezothula engeke izekhuluma. Ngithi ufuna ukukhuluma namhlanje untomzodwa, but untomzodwa uzoba i-guest yokuthi sizodemonstrate kuyena zonke lezi zinto esithi thina sifuna ukuthi nizifunde nje ngenkomo ukuthi umthinta kuphi, umthinta kanjani, sizobe sizenza kuyena untomzodwa. So if kuukuthi uthukile mhlambe akulutho kulungile, mhlambe uthuswe ukuthi ujabulile, mhlambe uthuswe ukuthi hayibo uthukile, ukuthi uDr Mthembu uzothini, hamthatha ublanket, hlala phansi, thatha idrink yakho noma yini ozoyiphuza, or even better thatha umuntu wakho asondele eduze kwakho kuze upractice kuyena. Ngoba lalela right now ama-chains awekho. All right, ama-chains awekho, sizokhuluma nyoma ingane, ngizokwazi ukuthi ngiyidescribe lento nangendlela. Njengoba ngithi ama-chains awekho, unless you want me to put them on, baby, ngizowafaka. But right now, let's go into untomzodwa. Okay, so I love the names. Konabati Unkanyes, that is beautiful. She does shine, hey? She does shine. Even though she's in the dark, but she shines. Omunye uti ihita yami. Angazi ukuthi ihita injani. Oh, ihita yokushisa. Uyashisa vele untomzodwa. Omunye uthi indunduma. Kusho ukuthi kothiki loyo, kusho ukuthi isibumba sakhe sikhona kuloyo. Uthi nomunye imanqaza. Shuthi uyathanda ukuyiqabula ke Peter. Omunye uthi yini pare seso.
Wey, pareseso. I wonder kusho ukuthini lokho Sandile? Pareseso. Sifundise phela. Uv, my Vivi. Oh, Diamond. Oh, beautiful name. Isi Mamelisa. Kakubi. Oh, i-volume. Okay. Iphansi. Okay, i-volume. Khona makhala nge-volume. Sibu, cela ubaphakamisa i-volume. Bengithuthi igama lenkomo yakho u-volume. Shuthi nomsindo when you're doing something, okay? All right, wonderful. I-volume yayilungisa lapho Sibu? Bathi balalela kabi ngoba i-volume abayizwa kahle. And sebe ready manje to connect with uNtomzodwa, okay? So, more important, wherever you are, I want you to relax, okay? But that's very important. Ukuthi whether whenever sikhuluma nje namhlanje mhlawumbe let me just say that ukuthi as ngikhuluma mina as uDr Mthembu ngiyi-specialist ngi-expert entweni engiyenzayo nengikhuluma ngayo asikhulumi nje ngomdavazo ngoba sithi siyadlala kuyahlekiswa and futhi asenzeli ukuthi kube khona umuntu ozozinyeza ngako kodwa ekugcineni siyakha. Just remember that ukuthi we are building families and we are building respect. So kubalekile ukuthi sihloniphane and even on this platform futhi asikwazi ukuthi sihloniphane. So if kuukuthi umuntu uyafona enenkinga akezile lana ngoba ethi uzohlekwa but uzobeze lana ngoba ezeke umuntu amthembile uDr Mthembu ukuthi uzomsiza. Okay? So ngiyazi-ke ngokwesintu siyathanda ukukhuluma ngezinto eziyisifanekiso. Inkomo injenganani? Inkomo injengomfula. Uyabona umfula? If umfula ulandela ngendlela, ungajiki ulandelile nje ekugcineni uyogcina ukufakile olwandle. So nenkomo injalo-ke, okay? Hamba ngendlela, lalela umuntu nomzimba wakhe ukuthi wenze njani, uthini. Ungabe indlela yakho vele uvele uyiqaka uhambe eceleni suyaduka. Remember ukuthi when udavazana nomuntu wesifazane, it's very important ukuthi ulalele umzimba wakhe. Ulalele i-breathing yakhe. The more breathing yakhe, contact tshela yona. Muyizwe ukuthi iyafleta, mhlambe khona lokufanele uphinde khona. Muyizwe futhi ukuthi it's picking up. Kusho ukuthi khona into enhle oyenzayo. So, umdavazo is about communicating. Umdavazo is about sharing your energy nomuntu wakho, okay? So that is very important. So kulomfula dedela ukuthi umfazi akufundise ukuthi uhamba kanjani, navigate kanjani ukuze ufike lapho kumnandi khona, ukuze ufike phela olwandle. Ngiyazi ukuthi bakhona abanye abantu besilisa wathi umfula uthi uhamba ubheka le yena ebebhukude ebheka enye i-direction shuthi usuke lahlekelwa i-map. So wena mulahlekelwa i-map, I'm here today as uDr Nomcebo Mthembu to be your strategic map. Ngikunikeza i-GPS and to give you a guide ngenkomo ukuthi umthinta kuphi. Okay? Now, very important. Yes, ngia-acknowledge ingqima. Okay, wonderful. Ngiyabona amagama enu. Beautiful. Oh, someone from Zimbabwe is listening. Hello, Zimbabwe. Okay, nansi-ke inkomo. Khumbula ukuthi, you know, umuntu wesifazane ungaveli nje usuya straight kwinkomo angathi wena uyolanda treasure somewhere uyabaleka nayo. Okay? Her whole body, umzimba wonke wakhe uyi-treasure. Yes, inkomo is the ultimate, but yazi ukuthi wena mthinte nakwezinye indawo, umthinte izinqa, umthinte amathanga, umthinte eswini, udlale nenkaba, konke lokho. Of course, you are kissing her in all different directions, even before uzofika enkomeni. All right? So asithi-ke sukwenzile konke lokho right, wamkhisa emqaleni, wadlala nendlebe yakhe kancane, ezukwenza lokho uyaphefumula ngoba ukuphefumula is part of giving energy to your partner, So wehla naye upartner wakho ezukwenza lokho. So uma usufika kwinkomo, what do you do? How do you play nenkomo the right way kuze umuntu wakho azizwe ukuthi you're not just doing it ngoba ufuna ukungena phakathi, but you're doing it because you are enjoying it, and that's very important, okay? So khumbula ukuthi inkomo, areas of inkomo, isibumbu lesi, ngiyazi baningi abake bangibuze bathi yini isibumbu doc if ngikhuluma ngesibumbu. Nasi-ke isibumbu, okay? Isibumbu ile part yenkomo le eba nenwele. Okay, that is all isibumbu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi basi-ignore isibumbu. Kanti isibumbu uyakwazi ukuthi yema ubeke iminwe yakho like I have. Uyabona over here. Uyabona uma usidonsa usithi isibumbu. Uyabona ukuthi namalebe akhe ayadonseka ezwenza kanje. So ungadlala naso isibumba ngoba the minute udonsa lezi inwele zakhe, isibumba sigcina sesiba yini, sesigcina siba amalebe lawa amakhulu angaphandle. Okay?
Now, amalebe lawa amakhulu angaphandle ngiyazi abantu abaningi bajaha nje ukulivula le flower ukuthi behambe beye kubhontshisi kanti cha dlala yonke indawo ngoba yonke iphathi yale flower enhle kantomzodwa inama nerves inemizwa iyezwa ukuthi ukhona uyayithinta okay ungakhohlwa umqabula la kwithanga lakhe umqabule ngapha umphephethe kancane uthi ukumanzisa kancane ngapha nangapha even before uza lana ngoba you are teasing and lalela untomzodwa uyathanda ukuthizwa i-tease nezandla ezithizayo at any time it's a pleasure to a woman as long as you're going to be teasing her right okay and touching her right yazi ukuthi noma umthinta kunendlela zokuthinta either uzomthenta kancane angathi feather okay or umthinta angathi uyammassage zonke loze indlela zokuthinta umuntu so yazike ukuthi umthinta kuphi kanjani for example ezinqa lezi kufanele uzithinta ngathi uyazimassage and the minute wenze njalo umthinta ngathi uyazimassage izinqa uyabona ukuthi kunendawo ezivulekayo so already lapho uvusa nezinye indawo around imbobo yakhe ngemuva nembobo yangaphambili just by massaging her and touching her kule ndawo yakhe okay so uma suyithinta ke inkomo amalebe lawa ngaphandle kuwena ke umuntu wesilisa if wawuzoba intombazane amazambane akho or amasende akho wayezoba amalebe ngoba exactly the same material eyakhe amalebe lawa ngaphandle iwona exactly lawa awakha in amazambane akho njengoba amazambane akho nawo sensitive ufuna ukuthi noma umuntu edlala ngawo angawalumi angawamunci kodwa waphephethe kahle awakhothe same nawo futhi lamalebe lawa ngaphandle anjalo so yithi uma usudlalile naye wamdonsa kanje uze kuwona amalebe wenza ukwavula nje ukwathinta ngoba nawo athi uma sethole igazi they begin to swell kancane of course ngeke azafane namalebe lawa ngaphakathi kodwa lawa ngaphandle nawo anawo ama nerves anayo imizwa ayakwazi nokujuluka futhi okay njobe nenwele but as umvula untomzodwa wakho okay as umvula uzobona ukuthi nanka ke manje amalebe lawa angaphakathi uyabona nangu ubhontshisi okay nangu ubhontshisi nanka amalebe angaphakathi alright and into ebalekile ngiyazi abantu uma ngile ngikhuluma njalo ngithi mina ubhontshisi yes ubhontshisi alright but yazi ukuthi na ubhontshisi akafundi vele umzelo ngobuso nje ukuthi uvele usheshe suthinta ubhontshisi yenza sure ukuthi umuntu wakho useready even if uyaya kuyena ubhontshisi lalela namhlanje sikhuluma ngokuthinta hayi ngokukhotha ngelinye ilanga ngiyanifundisa ngokukhotha futhi nginibonise okay uyena untomzodwa nakuvusumuzi ukhona uvusumuzi njalo ukhona umphambili ngimbekile nje namhlanje uvusumuzi kodwa naye ukhona ngoba namhlanje sidila nontomzodwa alright so yithi uma suqala ke sungena ngaphakathi kuyena khumbula izandla zakho they must be zishibilike ingabi into ebambelelayo ngoba ezosuqala sumvula umvule kahle umvula ngathi uvula imbali alright ezosumvula yazi ukuthi la ngaphakathi if wena izandla zakho zomile le nyama yangaphakathi izobambelela kuwena manje it's gonna stick onto your fingers kanti awufuni lokho ufuna kushibilike as you do that alright so yithi mongena ke laphakathi kuyena nawo amalebe lawa ngaphakathi uthi noma wathinta uwadlalisa khumbula ukuthi amalebe lawa ngaphakathi awubhontshisi ay extension yabhontshisi and lalela yes ubhontshisi is the queen ubhontshisi is not just a button akusi remote control ovela uyigcinezele nje kushintsha istage noma kube mnandi cha uyibutton emnandi it's like a symphony of music lapho uthi uthinta khona kudlale yonke into kodwa kufanele ukwazi ukuthi umthinta kanjani alright ngoba ubhontshisi nje umbone lana nje uconnectile ubhontshisi uyena uyakwazi ukuzuma insibu usizumele in kubhontshisi so as la ubhontshisi nanka namalebe lawa awubhontshisi nayo so ay extension yawo ubhontshisi lamalebe lawa ngaphakathi but also ubhontshisi ubuya futhi nakhona embobeni yenkomo lapha ya nazo ke beautiful yabo ubhontshisi ugcina from here uba amalebe lawa ngaphakathi but also ugcina inyawo okay njengokuthi into enama tentacles nama spider enemlenze emide ehamba igcineni ihambe la kumalebe angaphakathi ihambe futhi la enkomeni so yazi ukuthi yonke le ndawo imnandi kumuntu wesifazane okay yazi ukuthi umdlalisa kanjani ubhontshisi if uzomdlalisa umthinte la ngenhla
Okay, so if umthinte la phezulu ubhontshise, uyabona fana ukuthi iqueen yakho ke manje uyayithobela, you're paying her respect, you're giving her honor, umthinte ubhontshise. Ungaqali kodwa uze kuyena, kodwa mthinte nje ngoba uyamvusa uthi hayibo mama, I'm here manje mama, sengikhona. I'm your slave, ngizokwenza noma yini odinga ukuthi ngiyenze, all right? And as umdonsa ubhontshisi buka ukuthi ngenze njani, as ngimdonsa ubhontshisi namalebe lawa ngaphakathi, as ngimdlalisa ubhontshisi namalebe lawa ngaphakathi nawo anyakaza, okay? And as enyakaza amalebe ngaphakathi kusho ukuthi le mizwa ela kubhontshisi isiyaspreada manje iya all the way here, okay? Now indlela zokuthi uzomdlalisa kanjani ubhontshisi, okay? Ngiyazi ihlale sithukana ngalomono, but it's because mhlawumbe bayazi abaziyo ukuthi uyasebenza, all right? So you can either umdlalise kanje, yabo ushake le ndawo from here. Lalela uzomuzwa futhi ubhontshisi if kuukuthi usiyavukumala usiyakhukhumala ngesikhathi esegcwala igazi, all right? So umthinte la kanje, one way ileyo. Two, uthi nyuma kanje leminye imino ibe kanje, so udonsa inkomo yonke, ngiyabona ukuthi uyamasaja lo muntu uthi. If wenze njalo ke kulo mzuzu uyabona ukuthi uthinta ubhontshise yebo, kodwa at the same time you are moving zonke ezinye indawo, amalebe ngaphakathi, amalebe ngaphandle, konke lokho kuyanyakaza. U3 fingers loyo, u4 fingers muthanda umvale kanje, uyabona mwenze kanje, uyabona you are using all your 4 fingers ukuthi usebenzisa amalebe onke enesibumbu at the same time to do that, all right? But also enye into ongayenza kubhontshisi ukuthi ufake imino yakho le kanje. Yabo njengoba ngenzile umfake phakathi, uyidlalise kanje imino yakho. Yabo kuba ngathi umuthi phakathi kwemino yakho. That way umrabha eceleni naseceleni ubhontshisi uzobe sekhukhumeleka. Yabona manje usathukile uNtomzodwa wami akakhukhumele, but uzothi lapho esekhukhumele khona uzokwazi ukuthi akugcwale phakathi kwemino yakho as wena wenza kanje umdlalise kanje, all right? And as you do that, you can even go down lower. Yabo nansi imbobo ungasheshi ungena, ngoba konke okwenzayo manje uyamromensa umuntu wakho, umenza ukuthi avukelwe imizwa ukuthi abe mnandi. Sibu bathi sound is low. Okay, is the sound okay now? Okay, maybe pick up your sound, okay? Okay, Bongile. All right, so let's continue with Ntomzodwa wethu, okay? Lalel, this is also for you, the single ladies, okay? This is also for you, ngoba if you are single, akekho umister, or mhlamba umfuni, but you want to pleasure yourself, you can do this to yourself. But even if not, you want to do this kuze ufundise umuntu wakho, upartner wakho, ukuthi where and how to touch you. This is beautiful. This is also for you, okay? But njengoba ngishile ekuqaleni, this is also for the guy, ngoba if kuukuthi uyazi ukuthi khona la oshoda khona wena, ungazibona ngathi uphukile, khona into wrong, cha awuphukile, induku yakho awuphukile, udinga strategy nje, udinga ukushintsha strategy ukuthi wenze njani ukuze umuntu wakho afike kuvuthwa ndaba, okay? Now, let's continue, all right? As you go on, ngimphakamiseke manje uNtomzodwa wethu. So as you go in, khumbula ukuthi mawufika la, futhi if kuukuthi uyivalile imlenze, yabona if eyivalile imlenze kuba kanje, it even creates more friction, uyabona? So if eyivalile wena ungenisa imino yakho, uyabona ukuthi it's creating so much friction. And ngesikhathi la umasaja kanje umuntu wakho la, ngesikhathi wenza kanje, all you're doing yourself as a girl. So ngesikhathi wenza kanje wenzela ukuthi nomlomo wayo inkomo lo awuqaleke manje ukhiphe uju, okay? Uju lolo oludingayo lokuthi kube manzi yonke le ndawo. Sebenzise lona uju lolu futhi ukuthi uphinde kuyena futhi ubhontshisi. So as you do this and you keep going up, usebenzisa kuba manzi kwakhe from here. So yabona uma umdlalisa la kumnandi kuyena umuntu wesifazane, and uzombona uzovela aqala ayivule imlenze ngoba sokuyindlela yokuthi uyakutshela ke manje ukuthi hey sengiready ngena ngaphakathi, okay? Then if usungena ngaphakathi nanguku umuno wami ngizofaka owodwa, okay? But generally ngiyanihlebela nje abantu besifazane abathanda umuno owodwa ngoba uyahlaba, all right? Mina emibili they work best. Ungayifaki futhi emithathu ngoba angathi umtshela ukuthi uvuleke kakhulu. Okay? So 2 fingers, okay? Uzofaka 2 fingers inside, and ngesikhathi ungena, uyambona nanga uNtomzodwa wami, uyambona? Uphi nangiya. So ngesikhathi ungena wena, ngena kanje, yabo imino yakhe ibheke phezulu. So uzomrabha, sibo yenze njani lento? Screen sami, okay? Uzomrabha angathi uyaphezulu kanje, uyambo? Angathi so uthi kanje ngaphakathi.
ngaphakathi kuyena wenze kanjalo but yabo nangusithupha wakho free ngesikhathi wenze njalo so uma uthanda ungathi wenze kanjalo usithupha futhi uyadlala la ngaphandle kubhontshisi ngoba la ukhona ngaphakathi ngesikhathi umenza kanjena usuke ukudonga lolo lingemuva lwabhontshisi alright so ufuwenza kanjalo ungamgqokoqi don't do that ungenzi kanje ungangeni kanje kuyena okay ungathi muphakathi kuyena yithi kanje okay and massage ngoba yonke le ndawo engaphakathi kuyena la imnandi akuyona indawo eyodwa le ndawo esithi G-spot it's not one spot okay it's a whole area so as you are inside massage that whole area okay massage that whole area akusize futhi nosithupha wakho muthande so yembo usithupha ukuthi ukuphi udlala la kubhontshisi ngesikhathi wenze njalo nangaphakathi futhi so uyabona ukuthi and it must be a rhythm khumbula ukuthi umzimba wakhe uyakutshela ngesikhathi wenza noma yini lalela breathing yakhe lalela ukuthi unyakaza kanjani lalela ukuthi ufenda ngesiphi speed ngoba konke lokho is telling you ukuthi usekuphi manje and usezofika kuphi noma ungaphakathi kuyena if kunendawo oyithinta kamnandi uzwa umzimba wakhe uyawuzwa ngoba you are connecting with her lalela nakuwena kuba mnandi lokhu as you are doing it ngoba as ungaphakathi uzwa ukuthi wow udonga lakhe langaphakathi angathi linamaplinti ngoba linamaplinti phela ngaphakathi okay angathi linamaplinti and linjani kumnandi nakuwena ukwazi ukuthi wow I'm inside the woman that I love okay so as you are continuing to do that massage kanjalo listen to her body all right so why ngithi ungangeni kanje phakathi is because the minute umuntu wesifazane ese very aroused okay the inside of vagina yakhe ivele iba ngathi iballoon it ngoba isuke isilinde umphambili ne iselindele ukuthi umphandimbili akubi wona ozongena unikeza ispace all right so if wena uzongena uthi uzongena embobeni ngoba imbobo yakhe ngempela izobe siyakhe imbobo okay so musa kwenze njalo yenza sure wena ukuthi uya kuma ends muthanda futhi uthinta eceleni elingapha nelinye icele nangemuva ngoba abanye abantu besifazane akusho ukuthi menze ebheke phezulu kuphela uma umenza ngomuno ungamenza futhi ebhekele okay even if ebhekele kodwa wena umfaka umuno while ebhekele so uyabona ukuthi uyamassage still while ebhekelena kodwa uyamenze ulele phezulu kombhede ubhekele mhlambe nawe uphezulu kwakhe uyamqabula emhlana umqabula umqala kodwa imino yakho ila ngemuva kwena lokuyamfenda ngaphakathi khumbula as umfenda uthinta indonga ezikhona ngaphakathi all right if uzomngena ngemuva also kunale ndawo lela imnandi futhi leyo ndawo kumuntu wesifazane kodwa kakhulu imnandi kakhulu kubantu besilisa so ngiyothi uma sengenza umuntu wesilisa ngiyoba sengikubonisa ukuthi exactly ithinte kanjani so komunye umuntu wesifazane akamind umthinte la ungaye embobeni nangemuva ngoba uzomenza nje ukuthi aluze focus uzomthusa unless nikhulumile ngaloko ukuthi hey baby ngizokuthinta nangemuva but if you do wamthinta ngemuva ungabusayi futhi ngaphambili ngoba manje usuzothatha ukungcola kwangemuva sukuletha apho wena sukuletha ngaphambili all right so very important remember as nifendana as umenza lokhu omenzayo uzoyizwa futhi inkomo yakhe if ukuthi siyabamba iyayeka usiyafika kuvuthondaba lonto yenzayo ngaleso sikhathi usiyizwa inkomo yakhe sibuya sikubamba ngaphakathi qhubeka naleyo nto ungashintshi ungathi ngoba usuzwa angathi inkomo yakhe khona into eyenzayo mase wena uthi othi ngishintshe iposition don't do that qhubeka ke ngoba that is the time talk to her love her massage her go deeper and deeper and deeper until she screams amen baby okay interlude smooth Words are static, but the air is alive.
Sithandwa zami. Yes, that is the G-spot. Ngiyakuzwa Lionel uthi G-spot kodwa lalela. By the way, kuze kuthiwe i-G-spot nje, it's named after some German guy is Gerber something. Angazi ukuthi why thina izinto zesifazane zihlale zinameywa after amadoda. Lalela, kufanele le sport singasibizi nge-G-spot, sibize nge-sport sakho. If kuwukuthi uzosibiza ngendoda, sibize nge-sport yendoda yakho ke, okay? If kuwukuthi indoda yakho yakaphungula, ibize ngokuthi iphungula sport or whatever. Hayi ngo-G-spot ngoba lo G wesho udokotela othize nje Dr. Gerber something. Ngoba again sibu angazi why into zabantu besifazane ziqanja ngamadoda menopause yonke into njena yonke into inendoda phakathi cha it must be a woman name. Hi Gratitude, I hope so right. Veronica, I'm appreciating, thank you. Sonwabo, wonderful. Okay, sendani ama VN. Ngiyazi khona ade sebevele sebesendile as we started usibuzo besifakela ama VN. Ukuthi nisho lalela, send your VNs and I'm gonna answer you frankly as it is. Ubani ubuza manje? Buza dokotela. I-VN sikhona i-VN sibo? Okay, sikhona i-VN ekhona, all right? Asiza umlaleli uthini? Angimuzwa mina. Kunjani sisi? Ndiyaphila ngapha Angimuzwa still. lapho ndilapha eCape Town sisi. Okay. Kakhulu futhi As they are linking i-WhatsApp ne-audio yethu. ndisuka Eastern Cape. Then kukho ndike ndabona ku-TikTok ndike ndabona uthetha pha. Niyamuzwa nina guys? Then uchaphazela indawo ethi. Anazi sisi wami ndiyaxolisa ukuthi ndibeka kabi okanye kanjani. Andazi nje kodwa ngikwazi. Sentshiwa andikho mlweni futhi andikho. Mhlambe asishintshe sifake enye VN. Just ndifuna nje ukwazi yabo. Ndikuve uthetha then ikhona intetho ukuyiveza usithi. Okay, ngizobuyela kuleyo VN mhlambe asifake enye. Andazi nokuthi ndibeka kahle na kodwa kukhona into engathi ukuyiveza uyakwazi xa ngaba umuntu wakho. Niyayizwa nina? Niyayizwa i-voice note? Noba kukhona apho ebisakhona noba uneqhaza elithize analo ecaleni uyakwazi nako uyibamba loo nto leyo ukuthi lo muntu kukhona apho ebeke wadavazwa khona. So ndike ndaziva ndi-interested kuloo ntetho leyo noma inkulu. Okay, angazi ukuthi bazwile yini ubethini sibo? Uzwa ngale ndaba kodwa ugcine sowusithi wena Ngizwile nje ethu befuna ukhale ngespam sakhe. Ingabe ngiqonda ukuthi Ngizwe ngathi uthi ukhale ulale nomuntu and then lo muntu wathi akafaka i-condom and then uthe seyifakile i-condom usisters wathi ngifuna ukubona ukuthi ingakanani ispam osikhiphile you know ngoba emtesta ukuthi ulale nomuntu yini. I think that's ilento akadeyisho. Yeah, unfortunately uThubhuti ubengazange azalale namuntu. And uyazi ngeke ngakhuluma sithando zami about this Thursday edlule kuyona and mhlambe ubhuti wase Cape Town ngingathi akahambe ayilalele lo podcast or mhlambe this is what we're going to do masiqeda today sizoyidlala futhi leyo podcast leyo on this platform la ku YouTube sidlale ukuthi what was ngoba yonke into kuningi I couldn't repeat for an hour but angikhulume ngaso ispam. If kuukuthi uthi umuntu wakho ethi uchame ispam esincane ngoba ekuthesta ukuthi ulale nomuntu yini or not. Asikhumbule ukuthi umzimba wakho uzosiproducer ispam depending on the age ngoba ngiyazi age yakhe uthi ngakanani. As you get older umzimba wakho uzoproducer ispam there is less amount yaso, okay? But also mhlambe kune medication oyidlile, all right? Or mhlambe bukade udavaze yena you know a day ago ispam sakho sizoba less namhlanje akusho ukuthi uqeda ukudavaza umuntu manje, okay? But again umzimba wakho depending on i relationship yenu
kuzoba nomehluko phakathi komfutho ukuthi sperm siphuma kangakanani ukuthi i-force yaso i-sperm but also ne-amount akufani ukuthi omunye uzothi sperm sami siyatshuza or siyavuza omunye athi sperm sami siphume sisincane awukwazi ukuthi ugeje umuntu ngaloko and sorry bhuti ukuthi besikhuluma ngaloko mhlawumbe upartner wakho aka-understandanga ngesikhathi sichaza indaba yesidoda but angikhumbuli ngichaza ngesidoda but no awukwazi ukuthi umuntu umkale ngesidoda ukuthi singakanani siphumile but what I did say on radio was uma umuntu wesilisa kade edavazile if uthi akachame la etoilet kuzoba nomehluko if eqeda ukudavaza manje kuzoba nomehluko leso sperm sakhe sijwayele ukuthi sibe namagwebu if kuukuthi ubeqeda manje ukudavaza because kusuke kunesinye isidoda esisalile vele kuma tubes akhe ngesikhathi kade echama esinye sperm sisalile ngaphakathi okay so ngesikhathi echama siyaphuma isidoda sometimes esinye isidoda uthi kade edavaza umuntu singayiphambili silahlekelwe i-GPS sihambe siye esinyeni sakhe so if esechama sesizophuma lapho ke isidoda sakhe so I'm sorry ukuthi ujajiwe ngaleyo ndlela bhuti boku wrong ukuthi umuntu wakhe akujaje ngaleyo ndlela but to me don't ngitshela ukuthi kukhona ama relationship issues enawo nomuntu wakho endinga ukuthi niwasolve ukuze nakho ubudlelwane benu and go sisters please bo sisters musana ukuba ama detective esidoda manje okay niba ama sperm detectives ukuthi isperm sakhe sinjani kusho ukuthi ulale nomuntu kanjena so ungasebenzisi isikhwele ukuthi si create ama trust issues kubudlelwane bakho all right very important ukuthi unokuthi ube nesikhwele ujudge umuntu khuluma okay ngoba ukukhuluma is much more sexier than ukuthi umuntu umsole communication is much more sexier than suspicion so khuluma before ukhumule I always say that yeah I think that's all I can say ngobhuti ngoba angizwanga kahle even yakhe kodwa ngithathile lapho mhlambe singamthatha omunye ngoba nalana ngizwile ngiyabona ku YouTube bathi naba bamuzwa ukuthi uthini sibu akazwakala ubhuti basho njalo bathi akazwakala is there a way ukuthi i-VN yethu izwakale mo bengicela ukuthi ungisize nginenkinga elandelayo omyeni wami esengishade naye isikhathi eside sadibana ekuncane eminyakeni endlule to cut the story short umuntu vele engasiphathanga kahle wadibana nentombazana agcina ekhulelisa adiscover ukuthi unengane ngaphandle inkinga enkulu ebesibhekene nayo ungabi khona kocansi ekamelweni yaqala ngokuthi ngathi uyahluleka ngithi mase ngitholile ukuthi unengane ngacathanisa ikhathi ngabona ukuthi hayibo ayisikhathane ngiyamdula endlini wayebhizi ngaphandle Niyamuzwa usisi kwenziwa yini lokho okay wayekwazi ukuthi uyazama kodwa mase kumele angene avela phelele khamba isikhathi noma sengazi intombazane khona mina ngazi ukuthi kuhlukene kanti babhizi bayahlukana bayathandana bayachubeka iyadropha ke kwafika la khona ingasekho ayizwakali i-VN ngikhuluma nawe nje dokotela kunzima iminyaka emibili manje sibu solid can I play it with phone cishe iminyaka ngaba u10 or 11 yonke le period leyo kuba neminyaka la bengihlala khona mina nginganamliyeni eCameroon yeah ngicela uyisendela iphone yami and then ngizoyidlala loud kwi-mic eduze kwe-phone okay all right okay guys usibu sengisendele lama VN so that angizama ukuyidlala ngefone yami and see sawubona Dr. Mthembu ngiwu-anonymous niyamuzwa bengicela ukuthi ungisize nginenkinga omyeni wami esengishade naye isikhathi eside sadibana ekuncaneni eminyakeni endlule to cut the story short umuntu vele engasiphathanga kahle wadibana nentombazana agcina ekhulelisa adiscover ukuthi unengane ngaphandle inkinga enkulu ebesibhekene nayo ungabi khona kocansi eCameroon
yaqala ngokuthi engathi uyahluleka ngithi uma sengitholile ukuthi unengane ngacathanisa iy'khathi ngabona ukuthi hhayi bo ngalesikhathane ngikuyamntula endlini wayebhizi ngaphandle ngicela ukubuza doctor kwenziwa yini lokho ngoba wayekwazi ukuthi uyazama kodwa uma sekumele angene avele aphelele kuhamba isikhathi noma sengazi intombazane ikhona mina ngazi ukuthi kuhlukene kanti babhizi bayahlukana bayathandana bayachubeka iyaye yadropha-ke kwafika la khona ingasekho khona manje inkonzo yaseKameroon. Ngikhuluma nawe nje dokotela kunzima iminyaka emibili manje isolid sothandana nentombazana cishe iminyaka engaba u-10 or 11 yonke le period leyo kuba neminyaka la bengihlala khona mina anginganamndeni eKameroon. Wow. Ubu-responsible wenza yonke into efemelini ubaba financially yonke into uyenza kahle planet ikhali siyachubeka nje si-right kodwa masivala umnyango eKameroon akukho ukujabula manje mina noma athena akazi ukuthi yini angimkholwa ngenxa yokuthi ukwaba lento yaqala yenzeka bathandana nentombazana and vele ikhona namanje ukuthi bayahlukana babuyelana bangiyibuza ukuthi ngeke ibuyele intombazana kumuntu engatholi ucansi nami angisho ngoba ngishadile ngihloniphe ifungo zomshado futhi njengomntwana kaNkulunkulu ngeke ngilenze iphutha ngicela ungisize doctor ungi-advise ukuthi uma ucabanga inkinga ingaba yini seke sakuke wakulala lana ngamuza azibuza ukuthi kaze ama-questions abuzwa kuphi. Sure. Ngiyabonga. All right. Yeah, that is deep, eh? Yeah, I think nizwe kangcono manje while ngidlale ngefone near kwi-mic. Sorry about that, teething problems. Episode yethu yokuqala, I'm sure ukuthi technical team will fix that for next time. But qhubekani wasende ama VNs enu, even if angiwaphendulile namhlanje, I will show ngiwaphendule mase ngiyawaposta futhi on the page. And njengoba ngishilo inumber, it's 063 699 4646. Okay. Yo, indaba yasisi is heavy ne, but it's so real, you know. And uyazi sisi ngikuzwa ukhuluma njena ukuthi how deeply affected you are ngale nkinga yomnyeni wakho, you know. And I'm sorry ukuthi you are going through that, but asike sinabe inkinga yakho sisters, okay? Now, and thank you for your courage yokuthi ukwazi ukusifonela kule platform as uDr Mthembu ukuthi usitshele inkinga yakho enzima kangaka, okay? Now, uyabona if induku yomuntu wakho ivuka ibuye iwe or ingavuki at all, lokho kusho ukuthi unenkinga yokuvukelwa kwenduku, okay? Lokho esikubiza ngokuthi ED, so meaning igazi for some reason kunenkinga yegazi or nemthambo, ngikhulume ngako kodwa ngisazoqhubeka ngichaze kahle lana as i-podcast yethu iqhubeka. But kuba khona abantu othola ukuthi kunomuntu athi medavazana naye kakhulukazi unkosikazi uthola ukuthi induku ayisebenzi kodwa aphumele ngaphandle uthola ukuthi induku iyasebenza. All right? Mhlawumbe kwakona ukuthi aphumele ngaphandle uzoqala eyozitesta ngoba ebona enenkinga la nkosikazi usegcina usephumela ngaphandle uthi ay angihambe ngiyozitesta ngibone ukuthi nginayo yini ngempela inkinga athi afika ngaphandle afika shaya inombolo, you know, kwenzeke. Unfortunately yena ke uthe shaya inombolo washiya nengane ke futhi at the same time, and it becomes very painful ngoba ukuba khona kwengane kusuke kuyi evidence ke manje ukuthi hey lo muntu uhambile waya ngaphandle wafika nombola even though akanomboli lapha ngaphakathi endlini. All right? But ikhona into thina sodokotela esibiza ngokuthi i-situational ED, okusho ukuthi ukhona umuntu oba nenkinga yenduku ingavuki umuntu othize. Now njengoba ngithi situational, lokho kusho ukuthi kusuke kunesimo thizeni esikhona la jwayeleke ukuba ekhaya or kunkosikazi wakhe esizodala ukuthi induku ingavuki kahle kodwa iyavuka ngaphandle. So leyo nkinga leyo ungathola ukuthi either sokukaningi ethi uyazama lana usegcina usenexhala useyasaba naye usenefear yokuthi hey lento ngile ngiyayenza njalo vele ngiyafathuza kwenzeki kahle, so ayisavuki ngoba uyena osethukile uyena ozijaja yena. All right? Or kungenzeka ukuthi kunama issues
lekhaya emshadweni angakhulunywa kunama issues esiwafaka ngaphansi kwacarpet and then singakhulumi ngawo kanti umdavazo khumbula ukuthi isex noma it can be many things but sex angeke yenzeke lokunobuhlungu khona isex ngeke yenzeke loku ne distance khona ukuthi unconnect khona but also isex ngeke yenzeke la kune silence khona hence I say khuluma before ukhumula ngoba it's important ukuthi indaba zeni izikhulume kungabi khona into enithulayo ngoba mhlawumbe kwayena umyeni wakho uzitshela ukuthi uyamjaja umbone ifailure njani so into aseyikholwa leyo so igcina induku yakhe ingasasebenzi nawe kodwa ethi mephumela ngaphandle athola usisters lapho ozomjabulela amenzele yonke into angamjaji masinduku yakhe iyavuka ngoba ineconsi phela induku and iyafuna ukutuswa iyafuna ukutotoswa so mhlawumbe uzofika lapho ngaphandle athole lo muntu ozomenza lezo zinto alright mhlawumbe ngampela uthi uma nomuntu lo intombi yangaphandle uzithola ekwazi ukconnecta kahle uzithola free ngoba again ukuba free ngokomphefumulo wakho is very important ku relationship yakho kuze kwenzeke umdavazo so as much as I'm saying that sis angisho ukuthi iproblem kuwena at all ayikho kuwena at all iproblem futhi angisho ukuthi intombazane ine magic pussy okay or inenkomo magic or kune magic eyenzayo intombazane cha angisho futhi nokuthi imloyile or imthakathile cha ngikusho lokho but ngithi sometimes inkinga kuyenzeka ukuthi ingabi kumphambili kodwa ibe kwi relationship kodwa leyo nkinga eku relationship izosiveza kuphi izosiveza kumphambili ngesikhathi nidavazana now advice yami kuwena sithandwa sami ukuthi uyayidinga healing ngiyakuzwa ubuhlungu kuwena I can imagine ukuthi unendoda uhlezi 2 years wena yakho inkomo idry kodwa ubuya ne-evidence ukuthi khonto azenzayo ngaphandle especially if yena nalentombazana abahlukani ngeke behlala u10 years nalomuntu se-investile kuyena abahlukani has to be ukuthi likhona umdavazo owenzakalayo kuyena alright ngiya-understand ukuthi ungakusho lokho but again you need ukuthi ukhulumisane nendoda yakho ifuna isithembu ayifuna isithembu already siphila isithembu so that nenze ibe official kungabi khona lo ogainayo omunye engagain so that if usethi cha ngiyamthatha lo uyisithembu ngoba uma wengane usuyamtshela ukuthi lalela ke nale ndlini ke kumele ube khona kumdavazo njengoba ukhona umdavazo lana ngo6 ngesonto every time ngo6 okay so kumele ube nalezo ngxoxo oba nazo but for me sithandwa sami more than anything this says you need healing you need ukuthi udlule entweni ezokusiza ukuthi ukhulume uphole entweni odlule kuzona whether leyo healing inaye umnyeni wakho nobabili or leyo healing eyakho on yourself on your own kuze udecide ukuthi ngiyahlala la or angihlali if ngihlala then kunezinto kumele ngizi accept ukuthi zinjena so either way you need healing so mhlawumbe into engayi-offerisha mina as uDr Mthembu ukuthi ngikusize kuleyo counseling sibu mhlawumbe ngiyazigexekisa ngithi if you don't mind sis I would like ukuthi ngenze i-live i-counseling nawe ngoba this matter is quite strong umbize nomnyeni wakho senze i-live khona la bekhona nabantu bethu ngeke ngikucharge ngeke ngikukhokhise lalela i-counseling yami I charge 3,000 rand an hour so meaning lokhu ngizokwenza mahala kuphela izoba on a Sunday ngo6 siyenze kuyi-live ube khona wena abe khona umnyeni wakho sikhulume le ndaba but and I promise ukuthi we will sofika esixazululeni esithize enkingeni yakho nomshado wakho whatever it is so whether uzomema umnyeni wakho ebe khona kule platform yethu sikhulume le ndaba senze i-counseling sisodwa nje phela nje kuzobe khona i-audience yethu ye-Dr Nomcebo Network isilalele bazobe bengasiboni bazobe benilalele bazobe bebona kodwa mina so if you want that I'm willing to do that or even if ufuna ukwenza wedwa you are welcome ukuthi ngikwenze counseling on your own khona la ku-live ku-Dr Nomcebo Mthembu Network what do you think about that Sbu? Okay wonderful more questions can you type the cell number khona bathi ucela utype cell number cell phone number 063 699 4747 4747
Okay, dokotela mina ngicela usizo umama sathathana isikhathi eside kodwa akamithi. Ngifike komunye ikhathi ezintathu wavele wamitha manje kwenziwa yini lo munye wemitha. Okay, khona umuntu futhi obuza ngokuthi they are struggling to have a baby. All right, ngiyabona ziningi indaba zokumitha. Mhlawumbe sibuso cela sishedlishe sobatshela ukuthi sokhuluma nini ngendaba yokumitha nokumithisana ngoba angiboni into engayi-answerisha as a question nje quick kanje. I would really want ukuthi ngidwele ngingene kuyona ngikusize step by step ngikutshele nezinto ofanele uzenze nokudla ofanele ukudle and zonke izinto ngoba kule platform I really want ukuthi yithi mula kule platform ufila ngathi uze ku Dr. Mthembu eMedilution wakusiza. So this platform is my gift to you yokuthi ngikutshele ngikunikeze everything that you need to know. Okay? Okay, Sibu, ukhona omunye we-VN or are we closing? Okay, nanso-ke inamba yethu. All right, izithandwa zami, I think it's time ukuthi ngivalise uthi Sibu ungavalelisi. I caught the look you're trying to hide, like a spark about to collide. Words are static, but the air is alive. Electric touch keeps us aligned. Hands brushing past like whispers in heat. Every glance, a promise we keep. No maps needed, found the heartbeat. In this rhythm, we're incomplete. Okay. Feel the pulse, let it steal your breath. Every moment closer to the edge. Underneath the neon spread, electric touch burns red. Your silhouette, it dances so slow. A shadow bending in the glow. Every second, the high will grow. Okay, Sithandwa Sami, as I close, I want to say thank you so much for breaking my virginity. Oh, it's a bit tender, okay, but I enjoyed it. Akekho umuntu ojwayele uku-enjoya i-round yokuqala iqala nje. So thank you so very much, Sithandwa Sami. I love you. Ngiyabonga uthando elinginikeze lona. Khumbulani-ke, subscribe-ana kule channel yami ku-YouTube, i-Dr. Mthembu Network. Nifake ne-notification ngoba akubona njalo vele ngo-6 ngizobe ngikhona. But nakwezinye izikhathi ngizobe ngena nama-snippets abancane nje ngelinye ilanga ngikhuluma nani so that each time ngidecide ukuba on nani nibe on sibe on together kuze siyenze lento. Khumbulani-ke futhi ngizobe ngi-live futhi while ngisokhozini ngizobe ngikhona futhi kule channel ngoLwesibili noma Mlady D nasebusuku nginomshengu sikhuluma zawo umdavazo. Kodwa this is your avenue, even if ufuna ukusenda ama-message that you want me ukuthi ngikhulume ngawe eradweni or ngibe live ngesikhathi ngi-live okhozini asende kuyona le WhatsApp number yami. It's a quick line ukuthi wenze sure ukuthi uyangena emoyeni nenkinga yakho, but ngizidedicateile ukuthi njalo ngo-6 ngesonto kuzobe kune-sex le ekhaya. Alright, mtshela umnyeni wakho if kuukuthi akekho ngo-6 noma mtshela umkakho mhlawumbe ehambile waye esontweni wahamba ne-excursion or ne-retreat, mtshela ukuthi baby njalo ngo-6 ngesonto kuzobe kune-sex le ekhaya whether ukhona or awukho, but definitely uzokwenza sure ukuthi ukhona ngoba ufuna ukuba part of the sex talk with uDr. Mthembu where we get intimate. This is intimate talk lapho esakha khona imizi and sakha ubudlelwane and sakha imndeni while we begin to build South Africa one step at a time, one
relationship at a time, one mdavazo at a time, one mfendo at a time. But okuhle kakhulu ukuthi mina sithanda zami ngiyanithanda. Thank you so much for being here. Continue, follow and like this page. Like this page ngoba sifuna ikhule inkundla yethu. Kuningi engikuplanile as we go on ngizobe ngikureveala ukuthi nina as my special guest yini ngizobe ngizenza at a certain time as my community ngizobe ngihlangana nani live ngiyenze lento live, but as we go on and as we grow ngiyabonga kakhulu ukuthi ningibekezele nibe nami as we break Dr. Mthembu's virginity. Nangu-ke noNtomzodwa say bye baby. Bye bye siyakhuluma batshela ukuthi next time what we'll be doing next time we'll be talking about uVusumuzi. Say hello Vusumuzi. Just next time we'll be talking about uVusumuzi, but that's for next time. Ngiyabonga kakhulu sithanda zami. Have a great night and have a great evening. God bless.